akayithole uthole nje icathulo ngiyasengakwazi khona bophatha ngabizi ICC wangena labo phathi i-all white labo phathi yonke into labo phathi ngicela ukusayibanga ngifuna namanje icathulo sayizibanga ukusayibheki yebo kusimple ngokusazi lana ungilesikhwama sami lapha lesi ubhaka apha emotweni ngifuna ukuthina nomfana icathulo ubakithi intente kangaka sengamasi lomqhubu ngokusipho lo mndonga isikhonze ubhaka endani wafethu hey bakithi nokusasa uyabona ukusizile ukuza ngapha ebulaka qhaqho awu imali yophaqa njalo imali yophaqa lona lonke le cha phela cha angithi sishintshe ophaqa ngicathulo mfethu ayihlunga phela la manje la qala uyothenga into zokukhulu masonto lengane ngithengelwa amateki manje necathulo usayizibala la usayizi ngokusazi bakuyathathwa kuzofona phambili umdedelo ukusebenzela wena zoso ungenisa umdedelo 1000 lo ngakho phela free okusho nawo umcimbozana kwidala abe necathulo sazoenda neanda ukuthi bakade yingwe na vele anda ku 200 yebo yashintshwa ngosashenye yes no 200 ka petrol nalonzo thafa petrol ngoba akuhambi kahle uhambe ugunda yebo akhunda cha uhambe ugunda ithatheke le manje imali nayo esigebengu manje ufuna ukubulala inkonzo zomnazareth ayi lutho angisona isigebengu so malini le 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Guys, uyabati labantu labanenhlanhla yokuhlezi baphiwe imali banika ama donations. Umuntu avela kubuke owakuvele avela kuphi imali. So King Zozo is one of those people. Kesana kune video yakhe le circulator ko lapha enkundleni yokuxhumana. Laba mbuta khona I think u-attend i-events ithito, it's an event or okwendakalani kahle lapha ngoba ngathi kuneti ququma bani labaneti imali bani labadla kusale. So ufikile ke uKing Zoso lapha nadlalela uphaqa beAdidas Nkosi yami bambuta ukuthi wena mfana why uhlezi ugqoke bophaqa everywhere njena la ufika khona ufika wona ugqoke bophaqa ngisho endzaweni leti serious uhlezi ugqoke laba phaqa bakho beAdidas thatha nayi imali mfana bamba so hamba uthenga emateki washathatha owahlekelela uKing Zoso bamuphi imali lapha njengoba siyambona bamphabo 200. So bantu abaningi they were just commenting lapha kuleya video yakhe lapha netingudleni yokuxhumana ukuthi hayi unenhlanhla man King Zoso yokuphiwa imali inkosi yami hlezi adonathiwe lo mfana hlezi abantu bamvela bamupha imali bampha amashumi unenhlanhla imali lo mfana. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.